It's my God. Hey, kontanga yethu. Hey, brazo. Sure. Hey. Hey, I mean umuntu uyakhula usenentshebe namadivu uma ngiyovakashela ugasa lempahla ngikhumbuza ugwebo. Jesu yehlisa kancane ngathi udila nathi mbhemu uyazi enhlizweni ngoma press usufike watscape. Safunda thina sasikubuza uyibona unamba bani esigele kwakumnandi mangakutshela ukuthi sasibangaki wawungashimi uma uhamba nathi sesikwazi ucrasha bani ngisho ka matric wena ucathi ngisho standard bani. Eish, yayimnandi leya chapter yasikudla nonyembezi bro mangake ngayicabanga masingadubulanga kuqala kuthiwa ukusa sikubonanga mhlawumbe ngabe usaphila ukhochara ukuba kachathwanga. Ey, ngiyazi uyahleka lo khona uhleli nondosi inkosi sesiphila ngokusaba sipha ukukhuleka kwaBobby ngoba wathatha ubhanana washiya singenaphontshi bekusa-eli ney'ngane zabo abafethu zingakaqondi. Ey, ebafethu ngathi ningalala ngoxolo ngathi ngizonigadela abantu benu uma nilala ngomqolo kodwa mhlawumbe nisazovuka ngiyanazi inswempu ngomqondo phela nina nabafethu ngiyazi nisayibanjelwe buthongo. Ebafethu ngathi ningalala ngoxolo ngathi ngizonigadela abantu benu uma nilala ngomqolo kodwa mhlawumbe nisazovuka ngiyanazi inswempu ngomqondo phela nina nabafethu ngiyazi nisayibanjelwe buthongo. Le ndaba inkinga kakhulu imali yeshebo shuthi wayesezivalelisa iy'thombe sayishutha nomcebo nangothepho ngiyazi inkosi ukuthi wena owazicebo futhi angeke usinike isiqalo sento ungeke usinike isiphetho. Rest in peace kubo bonke ontanga nabadala Thixo sesiney'ngane sixolele usithathe mase sibadala nabafethu baphanishe ngenye indlela mabeganga ngoba le mpilo esesiphila isifana namadatha and incane for sure mase siyayicaphuna iphelisa mnandi ama-go slow ngoba le mpilo ntombo ifuna usebenze kusakhanya noma uhamba ugo glow. Thambela imhlophe kubo bonke abajebhula sakhomodatha konke ngabe ngathi siyancozula inandi umashithe kungakhohlwa into zuma nami ngumuntu ningixolele ngikhuliswa uqhuzuka. Ebafethu ngathi ningalala ngoxolo ngathi ngizonigadela abantu benu uma nilala ngomqolo kodwa mhlawumbe nisazovuka ngiyanazi inswempu ngomqondo phela nina nabafethu ngiyazi nisayibanjelwe buthongo. Ebafethu ngathi ningalala ngoxolo ngathi ngizonigadela abantu benu uma nilala ngomqolo kodwa mhlawumbe nisazovuka ngiyanazi inswempu ngomqondo phela nina nabafethu ngiyazi nisayibanjelwe buthongo.